Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ingadi okanye insimu. Ukuphupha ingadi noma insimu kuyiphupho elivamise ukubonisa ukukhula, impumelelo noma inkathi yokuvuna empilweni yakho. Uma uphupha ubona ingadi enhle eluhlaza, kusho ukuthi impilo yakho isesigabeni sokukhula. Lokhu kungasho ukuthi izinto ozenzayo noma imisebenzi oyenzayo izoqala ukuvuthwa. Izithelo zemisebenzi yakho zizovela maduze. Kungenzeka kube inkathi lapho imisebenzi yakho noma izifiso zakho zizoqala ukuveza imiphumela emihle. Ngokuvamile, ingadi ephusheni imelele ukuthula kwangaphakathi, ukukhula komoya kanye nokuba seduze noNkulunkulu. Uma izitshalo zakho zikhula kahle noma zibukeka kahle, lokhu kusho ukuthi izinto zakho zisendleleni efanele. Uma uphupha usebenza engadini, lokhu kungabonisa imizamo nokuzimisela kwakho futhi kubonisa ukuthi uzothola umvuzo wokusebenza kwakho ngokuzikhandla. Lesi isibonakaliso esihle sokuthi ungayeki ngoba isikhathi sokuvuna sisondele. Kodwa-ke, uma uphupha ingadi yomile noma ingabukeki kahle, lokhu kuyisixwayiso sokuthi kufanele unake izinto zakho. Mhlawumbe usunokukhathala okanye unganaki. Ngamafuphi, leli phupho liyisibonakaliso sokuthi impilo yakho isiqala ukuvuthwa futhi izithelo zakho zizovela ngesikhathi esifanele. Siyabonga, nisale kahle.